ekuthenini umuntu wakho engakukhathanisi nomunye umuntu uyindoda ungowesifazane ekuthenini angakukhathanisi nomunye umuntu ungabe umvikele ngani singena lapho ke igama lesibambelelo sibambelelo sothando le nduku inhle ngoba awucontsiseli lutho kukhalo umuntu engagcina im-affect esifubeni awucontsiseli umuntu lutho kudlela komuntu engagcina isimgulisa yinto nje ehlanganisiwe yahlanganiswa namakhamba athize kwaba amafutha ezilwane ezithize mase kuhlanganiswa kwaba into eyodwa ikuze lento ukuthi ekuthenini umuntu mehlangane nawe akangakuqhathanisi nomuntu uzothi ufana nobaba uMkhize kodwa uthi ufana nobaba uMkhize nenduku zenelingana kodwa yakhe izoba ne-extra taste ingakho owesilisa kwesisikhathi ngize ngimfakele nevavavumu yentazo ikhotha noma iphuze nobisi noma iphuze nesobho eyenza kwesisikhathi umuntu avela shise lapha phambili othola ukuthi ngisho usuthola umakade bona fokamngade uthola umakade bona lana okade waye edabula amasi noma edliwa ke ngibeke nje kanjalo Sinibingelele babukeli benseswe TV1 nabalandeli bohlelo siyathokoza emakhosini. Namhlanje sisesigodlweni esikhulu sika Dokotela umkhulu Mbonambi noma sithi umkhulu Mfulongashi. Dokotela sikuvashele namhlanje qala nje unyanga kaDisemba kuyinyanga la kuhlangana khona imndeni nala impela abaningi bathi inyanga yokujabula ize sazi ukuthi kunezinto ehamba ziphazamise kule nyanga noma ehamba zibe nalobuhlungu bukhona mkhulu kwivideo edlule sikuzwile uchaza ungena ujule ekutheni abantu kumele benze njani kulo December maybe yohlangana nemndeni bephinde futhi maybe ehlukana futhi nemndeni ikuphi kufanele bekwenze mkhulu la sithema sixoxa ngale kwecamera kwase qhamuka udaba olthanda ukuthi libe inkinga kakhulu laphana ekhandeni umuzi noma ekulungiseni umuzi mkhulu besithi sizokhuluma anganoma uthe isibambelelo yes yawuthinta udaba olujulile yebo abantu abaningi kodwa banganotice okay nganza kwethu yebo ngokuyiqala kahle nje indaba ukuthi kuyohlangana uDisemba ngoba kuyohlangana nje kuDisemba kunezizwa la yebo noma khwapheni koGoli koThekwini koShowe doesn't matter ukuthi ukephi yes unoma khwapheni uma sithi unoma khwapheni ke ngeke sithathe umuntu ongenaye umuntu omile ophila naye uma sikhuluma ngomakhwapheni sikhuluma ngokuthi unomuntu ophila naye owaziwayo nakini ebese kuba nomuntu ongaziyo ofihlile uma ungenayo umuntu owaziwayo kini okhomba ukuthi yena umuntu ozwana naye kayena uMkhwapheni sesingiqonda ukuyaphike ke lapho ke bakwethu uDisemba bese kuyohlangana impela abantu basuke beyohlangana nomndeni ngoba beyohlangana nomndeni indaba kumbuzo lana kungabe lo muntu ophila naye nothi uyamthatha umvikele ngani umbuzo wami ngobe ngisho umbuzo uthi umvikele ngani ngiqonda ukuyaphhi na umsebenzi uyavikela umuzi uyavikela uthando ukuthandwa nje uyavikela ke mina ngafike ngofaka isichitho uphenduka ixoxa unyanywa abantu ukuze uthandeke uyakuvikela lokho yes ukuthi i-tuck shop yakho ibe busy uyakuvikela wenza izinto ezithizeni
khona ibunge nje lapha esigodlweni eqondene nama tuck shop khona into zokugeza eqondene nama tuck shop. Inhloso yami ukuthi ngiqale ngiyindlale kanje le ndaba ngiqonde kuyaphi mina ekuthenini ke ekuthenini umuntu wakho engakukhathanisi nomunye umuntu uyindoda ungowesifazane ekuthenini angakukhathanisi nomunye umuntu ungabe umvikele ngani singena lapho ke igama lesibambelelo sibambelelo sothando le nduku inhle ngoba awuconsiseli lutho kukhari womuntu engagcina im-affect esifubeni awuconsiseli umuntu lutho kudleli komuntu engagcina isimgulisa yinto nje ehlanganisiwe yahlanganiswa namakhamba athize kwaba amafutha ezilwane ezithize mase kuhlanganiswa kwaba into eyodwa ivuzele ukuthi ekuthenini umuntu mehlangane nawe akangakuqhathanisi nomuntu uzothi ufana nobaba uMkhize kodwa uthi ufana nobaba uMkhize nenduku zenelingana kodwa yakhe izoba ne-extra taste ingakho owesilisa kwesisikhathi ngize ngimfakele nevavavumu yentazo ikhotha noma iphuze nobisi noma iphuze nesobho eyenza kwesisikhathi umuntu avela shise lapha phambili othola ukuthi ngisho usuthola umakade bona fokamngade uthola umakade bona lana okade waye edabula amasi noma edliwa ke ngibeke nje kanjalo kodwa uthola ukuthi lo muntu usengakwazi ukuthi uphezulu kwakhe ayibophele igoda womunye azakubuza usuqedile njalo ngoba bese kuyimakusondela yenza something indoda ezothuma ukuthi lilunguza nje lishisa kangangoba ayidonsekele yena vibrate yena umuntu wesifazane uqina umsimbi imthambo yonke ibophe nawe bese kuyimayi zokubamba ngento ayiswayo akakwazi ukuthi uma engaswanga lutho bese uzothi umuntu wesifazane kunezinto kuna something eba uketshezo extra okanye ibe nale thickness yamanzi azokwenza ukuthi nawe indoda uma ungena lapha uyithola usesimeni sokuthi uzwa umnandi extra angeke akuthole komunye umuntu lento izobe siyingenela izakhela yona uthando ukuthi umuntu egcine sengasacabangi omunye umuntu esestika kuwena vele umuke wastika kumuntu oyedwa nomuntu wakho mekwastika kuwena nawe wastika kuyena ivelu yempumelelo okuningi inkulu sizoqala lana nje khehla uma unentombi ezintathu uzokucela le u300 owenza ikhanda ikucelele ithi mina hayi ngihlale rest mina ngilenza ngo450 ikhanda celele wenza u300 uma uyihlanganisa le mali entathu imali 1050 kanti kube wena uvele waqondana nale ekhangithi hayi kulenyanga ngilenza ikhanda enyangeni esawucela ulungisa u300 okwenza ikhanda khipha u300 oyedwa ngakanani imali enibekayo nibeka imali impela yes lawo kucela amakhanda nje kusazohambisana nama-cosmetic sengiyaphike mina-ke ayikho into ebaluleke njengokuthi umuntu omnyama izinto ziyenzeka uma umuntu wakho ungamfaki isibambelelo sokuthi akuthanda bazomfaka abanye uzosola abanye ekugcineni kodwa-ke lento kwenze ichaza kanjena-ke khehla ave kukuhle ukufaka izinto ezijulile egazini kuhle ngani na ave kukuhle ukuthi uma uzofaka izinto ezijulile egazini sengathi kule mpatho le nkulumo engiyikhulume endabeni yokuhlangana ngoDisemba yokugeza ave kukuhle ukufaka isibambelelo ugezile uqala ugeza uzikline lento ngike ngayisho kuma video aphambili ukuthi into ephilayo esifaka kuwena isuke kade isihlahla esiphilayo bese kuthi egcineni uyigawule
uma usuyiqothile sokuyisihlahla esesifile. Yebo. Uma sesihlanganisa namafutha athizeni kunento esibiza bayazi abelaphi esibiza ngovuko kufanele siyivuse ngayo lento kuze uma sifaka kuwena uma sithi sikufaka umkhanyakude lo mkhanyakude uma sesiuhlanganisile sawuthaka nezilwane fanele uma sikufaka kuwena inkosazana okanye imvubu fanele lemvubu ivuke kuwena ubonakala ugezekile uma sikufakiwe fanele ivuke kuwena ingwihla ngamabala uma sikufaka umkhanyakude lo mkhanyakude fanele uvuke ubonakale ngisho ngabe ukuthi ugqame nje ukuthi ukhona uma usukhona. Yeah. Lezinto uma uke wayifaka wangayivusa khehla angesikhohlisana isebenze lo ufaka izinto ezifile yonke into omkhulu iyavuzwa. Yebo. Uma inyanga ingazi ukuthi into nento iyavuzwa khohla benze lokho ingakho kunezinto ezofuna uvuka ingakho kuzoba nezinto ezofuna amaphakama ingakho kunezinto ezofuna khona uzofuna uvuka khona uzofuna amaphakama khona uzofuna ovuma ukuthi ngiyavuma mina ukuthi kwenzeke ukuthi manje kanti uyakwazi nje uma uye emathwaseni ngisho elifikayo obela uzothola ukuthi liyazi ukuthi khona uvumo obomvu khona uvumo omhlophe isecret angayazi ukuthi lo vuma ungena ngasiphi isizathu. Yebo. Ungezwa kahle khehla so ke lezi zinto zibalulekile kodwa uma uthola isikhathi esiningi noma bexoxa abelaphi iyasala lesecret ukuthi lento kusuyenzile uyivusa kanjani ngoba yona ayifani nobhubhu isihlahla sokuphalaza awufani novula kuvaliwe isihlahla osihlanganisa nobhubhu ayifani nonhlanhla emhlophe ngoba inhlanhla emhlophe uyaphuza lezi zinto ezihlangane seziwukhamba kunalabo ovuma labo engibashona uyayiphuza ebese yona ifika iyakuklina emzimbeni akufani nalokho osukukutshala kuwena lokho osukukutshala nje ayikho into egcatshwayo khehla ongayifaka kumuntu ingenawo uvuka even isibambelelo khehla engaqhamuka umelaphi ethi unesibambelelo esingawufaka uvuka ngimbuza ukuthi usuke sakhe ngani ngoba uma esakhe ngemvubu usakhe ngamafutha emvubu efile uzivuka ngeke futhi kangenike imvubu uma uthaka isibambelelo uyivusa ngani uma engawufaka uvuka ingakho futhi umuntu ozothi ngizovula inhlanhla yomuntu ngisho ungalwenza ukukhamba lwenhlanhla kodwa uma uke wangalifaka iphakama ungaliphathi igama lokuthi lo muntu ngiyamphakamisa phatha nje igama lokuthi bengimklina kodwa uma ukumphakamisa iphakama kumele lingene uvuma futhi fanele angene avume umuntu kube sesimini so ke manje lezi zinto azave zibalekile ukuthi uDecember time bakwethu fakani ibambelelo nikwazi ukuthi umuntu wakho angakuqhathanisi nomunye umuntu uvikele ukuthanda kwakho ngoba ukuthanda kwakho uma ungakuvikeli uzoshela umuntu wakho endleleni lo muntu amqobo avela agxume eqala esekumbonambi ezofuna isibambelelo hayi emveni kwalokho ke uzoyigxazela amanzi umungu wesifazane enkomeni azophuma amanzi angalonuke angalo uzophuma amanzi ngeke kuphume lento ezobatiki eyenza indoda izisishelela kamnandi isokuhlukile nje kuwena so ke manje lezo zinto zibalekile nawe ndoda sokumsukuma umuntu wakho uthando uyaprotect umsebenzi uyafikela yonke njengoba bengiqalile njengabali ukuthi zonke izinto umsebenzi bayawukhipha u10,000 ukukhokhisa umuntu u10,000 ethi ngizofaka emsebenzini ekhuluma ngo10,000 ethi uzofaka umuntu emsebenzini ukhuluma lonto nje ukhuluma ngomsebenzi wakho ukhona uyasebenza
hayi ukuthi awusebenzi ukhona usemsebenzini uyasebenza kodwa umsebenzi wakho usudayisiwe yini wena oyifaka isigcwagcwa hamba kubantu indoda ayikho into engibusisa njengomkhulu umkhulu awufica ukuthi likametshisi la ekhanda fica ukuthi likametshisi la ekhanda omkhulu uthola ukuthi lolu luthi likametshisi lana umpunga kodwa lapho ngakhona la alifaka khona uthi uyabuka inwele zakhe zinokuba nothizo ongathi kubovana ebese uzothola ukuthi omkhulu onke ibhuluke lakhe awuthuthola uthola ukuthi la linento ekuthiwa utop iphakethana encane elifaka leli bhodlelana elibomvana noma elimnyama lesiqaba lolu uthi lamenye ukhipha lona agcobhoze la gcobe emashiyeni gcobhoze la gcobe emashiyeni gcobhoze agcobe la ekhaya bese yalifaka bese yahlanganisa kwangayona into okudlala leyo uyayikwenza umuyindo usemadodeni amanye ubonakala indoda enkulu kunawo ikwenza ukuthi uma ubhekene nonkosikazi wakho akuthande nje lokho umuke wafona nje mama ngiyeza uzodlala ipicture yakho uyozufike uyafika nje ekhaya umkhulu lento ngeke ngibona abantu beyithathe kancane uyafika nje ekhaya ngenxa yokuthi unesibambelelo uyafica nje unkosikazi iphenda lisekho usegqoke kancane noma usefake igown le gown ulindele kodwa uthi umeyiqaqa ubona zonke izithelo zakho ngeke asikhalele lesithelo sifike simbhole ngoba basi kusebenza abanye uma ungasetshenziswa uyena uzobonakala futhi umusi ibambelelo bakwethu sibalekile isibambelelo sothando siyakwazi ukwakha umusi wendoda siyawakha futhi umusi womfazi ngoba esithelweni sakho omkhulu angabikho enye indoda umfazi angaqhathanisa naye ngisho ngabe wawumthathe kade sesalele omunye umuntu kodwa wanze wafika kuwena akangakuqhathanisa umfazi wathi uwesifazane ngisho ngabe kufica unezingane kwezinye indawo uzoba ne-counseling automatically ekhekhe lakhe uzokwenza wena ungabe ucabanga ukuthi uma wengane yami ngamshiyelana uzostika kuyena sibambelelo sothando sibalekile isibambelelo futhi somsebenzi sibalekile isibambelelo sokuthi nene ukwenza isithunzi sakho nje indoda nje ibalekile futhi ukuthi ngisho ungaqina buza kulento kumelapho inesigcabo noma engayigcaba engangenza isithunzi lezo zinto ezibalekile indoda eweak bakwethu iyashesha nalokho hamba emhlabeni asazi ukuthi inike ngithembile uma kukuthi anixhumani nodokotela akwazi ukuthi anenzele izinto eziphilayo ziphile zenze izinto and futhi okunye hlukileke udokotela umbonana uma kunento oyicabangayo noyifisayo sometimes enambeni yami leyo efonelekayo ewu-067 620 0671 uyafona kulo namba ngiyithandi le muntu othola ukuthi ungifonela ngo-WhatsApp kodwa ufunani usizo sengathi uma ungifonela ungafele ungihlabe enambeni noma yona le WhatsApp ayo 078 304 8739 nayo iyafoneleka iya WhatsApp futhi ukahle ungathi uma ufuna ukubuza something ungathi ungavele uhlabe khona ufone ngoba noma ngisho ngabe ngivalile uWhatsApp izoringa ngiyabona sengiyavula uWhatsApp sengibona imiss call phone ubuze uma kuna something oyibona ibalekile ofuna ukuyibuza fona umfulo ngashi ukwazi kwathi umfulo ngashi ngoba ngiyakwazi ukuncelisa izingane eziningi ngesikhathi esodwa ngizokwenza isibonelo nje ngihola ibandla ngiyakwazi ukunaka ngina isigodlo ngiyasebenza esigodlweni ngiyakwazi ukunaka ngine imoto ezithuthayo ngiyakwazi futhi ukuyimanage ukuthi ngiyilandelele bese kuba nalabo okuthola ukuthi kuqhamuka umuntu mhlawumbe usiyahutshwa noma uyapho uhanjelwa umqondo kufanele futhi ngimatheke ngim'atheke okukhomba ukuthi mina ngizokuthiwa umfulo ongashi nje ingoba ngisho ngathiwa
kweleli side khona okwehlile kuyagcwalisela lokho kunye kwakhona okwehle kwenye indawo kuyagcwalisela enguthanda uNkulunkulu uyakunika ispace sokuthi lento zonke ukwazi kuyirotate zonke ukwazi kuyinaka uma nje kuukuthi ihlozi lakho uyahlonipha umsebenzi wakho lizokhulisa kahle mkhulu ababukeli nabalandeli neshow bazwile ngesibambelelo ukuthi siyadingeka and abantu kufanele basisebenzise moyenzizwa nje uyasidinga umuntu wesilisa nje uyasidinga umuntu wesifazane uyasidinga ukuze bekwazi abantu ukubiyela imindeni yabo umuntu engabuza mkhulu ukuthi mangisidinga ngiyafona umkhulu engitshela uzosenza kanjani ku WhatsApp siya WhatsApp kuphela asifoni ku WhatsApp le number ka WhatsApp iyafoneleka kodwa ngithanda ungifonele ngo WhatsApp angithandi ngoba kwesisikhathi uthi u WhatsApp ukhanga usathi usakhuluma nawo nje usenqamukela umuntu akasakuzo uselokho ethi hello ukuthola ukuthi kadu mhlawumbe ubusy unomuntu lana kanti kube nje benza i-call iveliswa kahle nje akukho ukuthi mhlawumbe ngaba ukuthi mhlawumbe usendaweni ebhedayo ngihlala ke isigodlo sami la isigodlweni sami i-network ihlala igcwele nje so ke manje angikwazi ukuthi fona nje ngifuna isibambelelo ngosuku lokuthi wenza ibooking yakho ufike ngalolu suku senze leyo nto leyo kodwa is best khona into engicishe ngayikhohla mkhulu ngeke ngasho ngathi kuba kuhle lento isibambelelo so800 rand kodwa uma uzohlanganisa nokuthi uqala ugeze uqinise ufake inceba bese kuyima ufake isibambelelo ngiye ngisishaje u2000 rand kokubili yes mhlawumbe unotisile ukuthi ilokhuzana ngithe special sokugeza uqiniswe uthola ukhamba uthola iswasho ngithe 1.6 ngathi uyakhumbula nothisa kuma thatha kushuthi manje kufana ukuthi la kwisibambelelo kufana ukuthi sengu-edele u400 wena ugeyine u400 rand ngoba ngeke uthi usawukwenza ezinye izinto uDisemba emakhaya kuyaba sengushaja malini 2.4 automatically umfulo ongasho uma ususile wazothatha lesibambelelo ukuphukha isimuzi ka400 rand okhomba ukuthini thatha isibambelelo uphinde uqiniswe for ukuxhumana nemndeni emakhaya emveni kwalokho usuprotected esithandweni sakho usuprotected emthini oze ifice isichelo emakhaya ukuthi bayeza ngoDisemba sifika sifuna hamba omunye sehlanya sifuna ethi kuphuma omunye beginika nemoto sifuna ethi uyahamba yakamakhelwane useyagwaza sifuna afike ngoDisemba aneyaphuza ukuhamba avela ngene one way yokhambeni etshwaleni zenzeka ngoDisemba ke izinto ezinjalo khehla ihlanya zakheka ngoDisemba idakwe over engasakwazi kuyilawula utshwaleni zakhewa ngoDisemba indaba yama drugs abanye bakheka ngoDisemba lapha kuhlangene imndeni ngenxa yokuthini umfowethu yami ingane ihlakaniphile eyama ihlakaniphile yama ihlakaniphile othi ngiyenze le ngane ifane nayo uyabona umuntu kade udokotela usewumquba kaXhwane senzeka kanjalo khehla December time bakwethu ngithinte ucela isibambelelo ngithinte ucele ugeza ngithinte ufuna into yenhlanhla ukuthi ngobe ngibona sile ngoDisemba angingabe savaleka phela manje lezo zinto bakwethu zibaleke ngendlela eyisimanga uma ke ukuthi ke ufuna sikise emfuleni mhlambe uya noma empophomeni uhamba ke ngokwebandla cha uma usengokwebandla ke usala kwa B1761 mhlawumbe ngamasonto njalo ngamasonto suke sikhonza emveni kwalokho uma ke ukuthi sekuyathola sekuzoshoka ebandleni ukuthi ngosuku lokuthi ngihambisa abantu uma ke uye emanzini ngokwebandla cha akukho engathi sokuzokhokha ngoba sizokukhulumela namanzi sikwenza izinto ezikhona sikufaka emanzini kwenzeke lezo zinto kusokufanele kwenzeke angeke ngikhokhiseleke umsebenzi webandla umsebenzi webandla usuke ukuhlanganisa imimoya ehlukahlukene ukuthi igcinise ifana nemndeni uyabe impela awusona isihlobo sami kodwa uyakholelwa ukuthi mhla ukuthi ushonelwe ilunga lomndeni
noma wena uqobo usuhambile emhlabeni usuyazi ukuthi umbonambi ethanda engathanda uyobe khona lapho ngoba ngiyimember yebandla lakhe. Ibandla liba sekusumeni sokuthi lizoduduza. Ibandla lisebenza ligcinelana ngekhehla. Leyo nto abantu abafanele beyiqaphele. Yes. Ngalinge mkhulu uthi uyokhulekela ukuthi umlenze wakho ukhukhumele. Into ngempela ekhulekelwayo isebenza. Ikhesi okunobokothizo wathi uyozufuhlupheka. Ngoba yakhishwa ngomlomo leyo nto. Yasiba isiqalekiso kuwena. Umkhuleko uzokusebenzela. Kodwa into eyafakwa ngumuthi ikhiphe ngomuthi futhi kahle. Cela uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngenze ngiphile. Ingakho isiZulu senza i-shortcut ifa likhishwa ngelinye. Into edaleke phezulu kwakho yadaleka ngomlomo. Ukuyikhipha khipha ngomkhuleko. Ngomlomo. Uma kodwa kuthi into ifakwe wena yaba ngomuthi. Ngicela ukunikhulisa babukeli ukuthi into efakwe ngomuthi ikhiphe ngomuthi futhi. Uma uzoyithi uyikhipha ngomkhuleko uyogcina usulele phansi kube kungafanele. Yes. So ilezo zinto ezibalekile sibalekile umkhuleko wazi ukuthi ugcinaphi umuthi wazi ukuthi ungena kephi zonke kodwa lezi zinto zibalekile ngoba ziyimvelo eyakhishwa uNkulunkulu. Zoninganisa nje ngoSolomon. La ngalesikhathi uDilara esemlokhuzile esemseshila amandla akho ukuthi akephi. Kwaba nesikhathi la wathi khona esekopolotwa amehlo engasaboni. La wathi mesetholele ingane encane yambambisa wathola umhlathi wembongolo. Lento enongazi ungayinaki lento ijulile. Mkhulu ngoba ujwayele uku-interview mhlawumbe inyanga. Wokubuza inyanga ukuthi kuyenzeka yini uhlanganisa istaff ungawafaka amathambelwane. Istaff sokuvikela igceke. Isona esilayitha amathambelwane okudlula yonke into. Automatically uNkulunkulu waphi imiqondo yabantu wayeveza ngoSolomon wayeveza umqondo kubantu ukuthi ayikho into epowerful okudlula onganqoba ngayo okudlula ithambo lezibani. Ungezwa kahle ke? Le ijulile ingakho isiphiwo into eba kuwena ongakwazi futhi ukuyishela nomunye umuntu. Ngiba surprise uma sengithola ukuthi kwesisikhathi singabelaphi bese sixoxa kalula nje ukuthi uyabona nje uma uhlanganisa umkhanya kude mhlambe nodelonina ngiyalinganisa. Noma isako bovu noma isako omhlophe novumo bovu novumo omhlophe kwenzeka ukuthi nokuthi sekuselephi ukuthi idlozi lakho lifundise wena ukuthi lamakhamba asebenzise kanje. Wokubuke ngoba umuntu umungcaba awukwazi ukutshela umuntu eceleni ukuthi ungicabele lo muntu kanje. Omunye umuntu ungamcabisa omunye umuntu kungenzeki lutho. Udinga isandla sakho leli ikhambo waliphiwa abakini ukufanele unqobe ngalizizwe. Liphiwe wena isandla sakho. Sebenzisa isandla sakho. Ingakho akekho umuntu owake wangena esigodlweni sakambonambi othola ukuthi ngimcabe umuntu ngiqede bese ngenza i-declaration ngomlomo la sengenzani i-connection yesidalwa sakhe i-connection yesidalwa sami kanye nami nalomsebenzi engwenza kona ukuthi uphumelele ebese ngimbamba ikhanda ngenza i-declaration ngithi cha ngobe ngimelula nje mathonga kithi ngisakwenza ukuthi yonke into ayicabanga iphumelele. Ngisuke lapho ngimbambe isandla ngimelule konke akubambile ngesandla sakhe
akuphumelele. Sengenza i-declaration ukuthi lento mayenzeke. Ngishone phansi ngikhombisa ukuthoba sukume umuntu. Ngishone phansi mina nguqe ngamadolo. Ngiye enyaweni zami. Uma ukholelwa kahle uyazi ukuthi ukuthinta inyawo. Kwabanye kuyenye into. Yes. Ngimelule ngenza i-declaration ukuthi la hamba khona. Kodwa uhamba unyawo lakhe abelumise la uzoba nempumelelo khona. Lingamisi la ongase angaphumeleli khona. I-declaration leyo eqhamukaphi kumelaphi esedala okade kungadalekile phezulu kwalomuntu. Esesusa kokugcina amabhadi namashwa akade kulomuntu esabiyena. Yena uyazi ukuthi uzowalahla kanjani. Lena umuntu aphume athole umsebenzi, aphume asebenze. Ingakho nje the most uma ungasufike la kuyisonto, the most abantu esithandaza nabo la even umfana la ekhaya ade bhala uMesheki. Kodwa nje ufele kwafona umuntu nje athi ngicela ungilethele uThobe uzosebenza. Useyasebenza uqale last week. Kodwa ade bhala uMesheki. Bangaka abantu abakade befuna umsebenzi kusukela ngoJanuary bengawuthobi. Lona ungalesikhathi bona befuna umsebenzi lona wami ube sesikoleni. Ade bhala uMatric. uMatric awukakamakelwa ngisho umakela kodwa kuyimanje uyasebenza. Usemhlanga nje uyasebenza. Akafesanga kwakwazi ukufesa. Ufonelwe mina sicela usilethele umfana wakho. Ezosebenza. Yes. Uma sikhuluma ngenhlanhla. Phehla kumele sikhulume ngenhlanhla. Uma ukunotice isikhathi esiningi njalo uma ufika la uthola ukuthi ngikutshela okunye. Ngikutshela okunye. Umfana wami nje ngizobiza namba bazokutshela kuyimanje. Semsebenzini emhlanje. Bangaka bebefuna abaneminyaka bengawuthola. Imagic iqhamuka. Ukwenza izinto eqhubekile. Hey mkhulu ngineshow ababukeli bazwile. Bazosukela phezulu ngalezi indlela sesikhulume ngazo bezame futhi ukulungisa indaba zawo nenhlanhla nanokuqinisa ukubona nje bakuyawagisa manje kuye emakhaya. So mkhulu sokhumbuza nje abantu inombolo zakho mase sivala amazwi noma ushikela amazwi okugcina sikwazi ukuthi sikudedele uyoqhubeka nomsebenzi wakho. Babukele emakhaya sizokusho singakufihli lokho. Inamba esitholakala kona u067 620 0671. Eyesibili eWhatsAppayo efonelekayo iphinde WhatsApp 078 304 8739. Ebese ke bazibukeli ngilingakhohlwa ukuthi fokamngadi umuke wabiza umelaphi wazolapha kimi waqinisa umuzi ebizwa wena mhlawumbe wena umholi walelo ceke. Bakwethu ngicela abantu beyeke lento ukuthi athi umuntu ubaba waqinisa la ekhaya ubesanda kuqinisa last year. Besanda kuqinisa last year impendulo ithi yebo. Mase uyabuza uphi yena? Hayi ushone last week. Qaphelani babukeli. Uma ubaba ehamba ukudlula emhlabeni. Ngisho ngabe ubeliqinisile icebe. Umnumzane uhamba nezikhonkwane. Qinisani amagceke uma umuntu owayekade narenjele ukuthi lelo gceke liqiniswe bese ahamba emhlabeni lo muntu. Uhamba nezikhonkwane. Bizana umelaphi wenu loyo owayekade niqinisele. Uma kuwukuthi awumtholi ukhona umfulo ngashi ingesa ngizokuqinisela igceke lakho ubuyele esimini. Kodwa ke mina ke ngithanda leyoda ngoba lesiyale engisishoyo angiphumi emsini kade ngolapha ku ungabonani. Ngingasho. So ke futhi angene emsini womuntu ngingasho futhi ukuthi lento yenzekile. Uzobona ngokuthi bayazi engeke ngibabize ekhaya. Kunezimpawu nje zala ekhaya ukuthi uma ngenza into yaphumelela
ngiyakutshela futhi nawe ngizokwenza ukuthi uzobona ngokuthi mhlawumbe izinto ezintathu engizibalayo ongeke uyinake futhi kodwa uzoyinaka uma sezenzeka sekutshelile ukuthi zizokwenzeka. Sawubona mkhulu.